Ngisacela ukubingelela nguMangothobane isangoma esibulawa nyezinye esibulawa amathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi isigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Ndilajelwa abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngisacela ukuthi uma unemimoya ungayindluli le video. Lokhu ngibuza ukuthi mkhulu efika umuntu ethi mkhulu nginemimoya enze njani? Into yokuqala okumele uyenze uma unemimoya kufanele uqale uzazi wena ukuthi unaluphi uhlobo lemimoya ekwembethe. Into eyinkinga ebantwini abantu bajaha ukulungisa imimoya bengazazi bona ukuthi baphethwe yipi imimoya. Yabo, kufanele uqale uzazi wena ukuthi le mimoya ekungenile noma le moya wazalwa nayo hlobo luni lemimoya. Ngoba uma uthi wena unemimoya uzokwenza izinto zemimoya kanti lowo moya awukho kuwe. Mase into zakho mase ziyaphambana, mase ubona into zakho zingalungi, mase ubona imoya yakho ingasebenzi kanti wena wenze imimoya ekungayona eyakho. Zazi wena ukuthi yipi imimoya ekuphethe. Ihlukeneke imimoya. Khona umoya wesithunywa, khona umoya wamathongo, idlozi, khona imoya wobungoma. Ihlukene nje imimoya. Wena zazi ukuthi uphethwe yipi imimoya before uzofuna izinto zemimoya kumuntu olaphayo. Ungathi wena unemimoya kodwa manje ekugcineni awuzazi wena. Uzodla izinto ezingafanele, uzokwenzela amagobongo uhambe uyothwasa kanti wena kufanele. Zazi wena ukuthi uphethwe yipi imimoya. Zazi wena ukuthi ungenwe yimipi imimoya. Qala before uyofuna usizo komunye umuntu. Imimoya uyibona ngani? Imimoya iyavela emaphusheni ukuthi wena imimoya kuwe iyipi kuwe. Ngoba uzohamba uyohlola uyobuza umuntu ukuthi wena uphethwe yipi imimoya, lowo muntu mase eqambela amanga ugcina usuthwasa noma ugcina usuthi wena hayi mina ngizosebenza ngani, mina nginesithunywa kuthiwa ngisebenze kanje. No, lalela imimoya engenile wena izoyikhulumela yona imimoya. Zazi wena ukuthi uphethwe yipi imimoya, ngoba uzodla amagobongo. Lawo magobongo uma usuwadlile sekunzima manje ukwacima ngoba wena usuwadlile. Imimoya le isihlehlile sekunzima ukuyibuyisa. Siyathokoza uMangothobane.